right. Chicken imnandi ngicela kodwa i-toaster live Kubaluleke ngani ukuthi umjida ayikhothe? Oh 7 about 3. Oh 3. Yeah, about kula bafana bo 3 akakho kuchaze. Yeah, kunezinto ezihlukile ezithi umjolo nokuthandana into ezihlukile. Okay, Tom. Phela mase kulwa mfana loya. Yazi vele ukuthi ngeke nginqabe ukuthi umkhothi sifuna ukuthi akazomkhothi kuwo. Wow. Umjida uyamthanda, yabo? Ngithanda like ngiyamboza lo mjida okay ugrand ibethi inhliziyo yakho nje ekuyena but ecamereni akenze kahle. Bafethu ngigrand bafethu. Yeah, ngabathi khambani. Bafethu ngimoja bafethu. Lana bozibuka no-Apron Kids. Neverland iround yami la ngikhongangazi amido. Yeah. Asamazi lo idark lo, idark lo. Wemala futhi kodwa azini singamnaki futhi nemibuzo yakho. Mfethu ungichazela phela mfethu inekuthusile namhlanje. Entusile namhlanje mfethu hayibo. Like nje senze sibe sesukini lakho. Mfethu azi hayibo mfethu namhlanje ngingathuka ke kwangempela ke namhlanje ke yazi. Okay, uba ufana ukushelile. Ufana ungishelile. Yo 7 about 3. Oh 3. Yeah, about. Kula bafana bo 3 akakho kuchaze. Mfethu ngasho kanjalo yabo ukhozi. Ukhona into engibambisana nawe umqondo wami ulele kuyena. Ulele kuyena. Yebo. Okay, mina bafana bo 3 ukuze bethele attention yakho kumele benze njani? Angizwa? Ukuze bethele attention yakho kumele benze njani like? No mfethu yabo yedwa ngeke ngadlula behleli bebonke yabo athi cela ukukhuluma nami ngasho ukuthi ngizokhuluma naye mase ngibuya yabo. Ya so ngamela ke ngamuzwa futhi ukuthi uthini ngamtshela ukuthi hayi ngihambisana nenkulumo yakhe kodwa ke yazini asikho lapho adlule phambili. Adlule phambili. Bese undoni indoda yakhe yamchithela. Yabo lento. Uma phuma advice ngamupha bona. Kodwa indoda yakho uyayithanda. Uyena undoni? Yeah, uyayithanda. Indoda iyamthanda noma? Yena uyayithanda indoda. Yebo lo kodwa indoda yamchithela wena uyabona ukuthi idlala ngayo. Phaliseni yamchithela indoda. No phela mfethu njengoba esingani wakhe wena uma phuma advice. Yabo hayi sebebaningi kwaba kanjalo ukubona and futhi ngabatshela usuke ngibatshela ngayo lenzeka ngalo lolo suku ukuthi nayibona ukuthi hayabona ke manje ishubile. Yeah, mina mfethu ama-advice ngamnika wona umnganami. Ngamtshela nje ukuthi Tom, phela mase kulwa mfana loya. Yazi vele ukuthi ngeke nginqabe ukuthi umkhothi sifuna ukuthi akazomkhothi kuwo. Wow. Hey, kahle bo, hey. Ngokubuza emjolweni ibalekile ikafonos baleke kangakanani? No, akuyona lento ebalekile kakhulu singasho kanjalo into yokujabulisa isikhashana. Yayizwa lo jabula igazi yabo. Tommy. Kanjalo. Okay, let's say okay sengishilile. Futhi kwindaba zomathandana kunomehluko. Kunezinto ezihlukile ezithi umjolo nokuthandana into ezihlukile. Okay, thatha isikhathi esingakanani sengishilile sathandana ukuze unginikeze. Get ready. Cha phela mfethu yabo ngicale mina yabo ayi ukuthi mhlawumbe uzongishela namhlanje. Let's say okay sezokhala namhlanje no ngiyadrayisa kuqala ngikubona ukuthi kanjani umuntu kanjani yabo mungizela ngeenqondo ngiyashesha ukubamba indingozi ngepopola so okay kubaluleke ngani ukuthi umjida ayikhothe cha mfethu phela yabo into yokujabula for isikhashana leyo njengoba basuke sijabulisana imizwa iphezulu ngaleso sikhathi. Mecele into yanjalo. Yabo. Mecele yena uthule pink. Uma position exercise yipi emnandi i-chicken noma i-dog? Idolo. Between ama sex position i-chicken noma i-dog style yipi grand? Okay mfethu mina angikubona ukuthi chicken imnandi ngicela kodwa i-toaster live nje uphohloke nje ungabidala lutho. Sama 2K nje bafuna nawe yabo. Ale bumnandini kuqala before siye lapho ke. Okay, let's say umjida yamthanda, yabo? Ngithanda like ngiyamboza lo mjida okay ugrand ibethi inhliziyo yakho nje ekuyena but ecamereni akenze kahle. Yazi ke bafo abantu abakanjani labo ilabafana abahle. Thi umthetho abatshela ukuthi base kakhulu kanti mekufika ngalapho bavedane bebhayisi. Okay, so shulo ukuthi what is the experience ongayisho like yini ongayisho okay yini ongayisho kwabafana abahle akungamele beyenze
kulaba ayitshela ukuthi bamakhosi yini abangamele bayenze ukuze ngiyabehlisela amaphondo kwabantu besifazane. Yazi yini yabo mfethu ukubhapa uma umfana muzazi futhi ukuthi umuhle amantombazane mfethu uma sewodwa uyawazi ke nawe ayakhuluma azoyitshela ukuthi nje hey lo mfana uyayitshela mfethu yabo and dethambe esho njalo nensuku ziyahamba bona isikhathi siyahamba phela ngeke uhlezi umuhle mfethu umuntu umfana ke nje ukuthi uyaphasha kumfana umfana uyaphasha yakhe izobe bakhe njengabe ngoba umuhle ubudakhi bakho ngeke uzoshintsha ube idakhi ube mpofu umuhle unjalo yeah Ndoni wathula namhlanje sisana alutho angithule lutho bukani ke sicela ukuthi nisifollowe nisilikeele abone subscribe nihlezi ngathi nisupportele ngafo support yenu sonibona tholakela ke futhi samke wahlophe embedo yasuka khona singamsesha ke iqhwele nje uyabona